ithi lokhu kuyizwi likaJehova kaZerubhabheli lokuthi kungabi ngempi kungabi ngamandla kepha kube ngoMoya wami kuphela usho uJehova Sebawuthi. Yayisithatha isho kimi ithi lokhu kuyizwi likaJehova kaZerubhabheli lokuthi lokhu kuyizwi likaJehova bese lithi ke Zerubhabheli shoda kukhuluma uNkulunkulu la khuluma noNkulunkulu uZerubhabheli amazeyo. Amen. Amen. Ngicela ufike la ngesikhathi. Isihloko sifundeka kanje, the gold lampstand and 2 olive trees. So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by mighty, not by power, but by my spirit, says the Lord Almighty. Says the Lord Almighty. Amen. Yaphendula yathi kimi, nanti izwi likaJehova kuZerubhabheli lithi ngeke kube ngebutho lempi, ngeke kube nebutho lempi, yebo, noma ngamandla, noma sosebenza amandla, yebo, kodwa kuyoba ngoMoya wami, kodwa kuyoba ngoMoya wami, yebo, kusho uJehova wamabutho, kusho yena uJehova wamabutho, kodwa ngeke kube yimpi yamabutho, kodwa yena futhi uJehova wamabutho. Kodwa lokho kuzoyenziwa nguwe Zerubbabheli akudingi ibutho, kodwa futhi uzakwenzeka noma ibutho lingekho. La sifunda khona bazalwane, sifunda umprofeti uZakaraya ngesikhathi uIsrayeli esebuyiselwa ayokha izwe lakubo. uZerubbabheli waphila ngesikhathi sabo Nehemiah, waphila ngesikhathi sabo Ezra, ngesikhathi uIsrayeli esebuyiselwa ezweni lakubo after isikhathi eside bephumile. Ake sibheke bazalwane ukuthi uIsrayeli uphumaphi. Lithi iBhayibheli uIsrayeli uphuma endodeni eyodwa ekuthiwa nguJakobe, lo wahlangana noNkulunkulu entabeni elwa noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli emva kalapho eselwile sekuzophuma ilanga, lithi ya wathi uJakobe ngibusise. Yayisethi uNkulunkulu kuye ungubani igama lakho. Siyalazi igama elithi uJakobe bazalwane lisho ukuthi isele, a thief. Glory to Jesus. Wayesembuza wathi ungubani igama lakho, waphendula wathi igama lami nginguJakobe. Lithi iBhayibheli ngeno isethi kusukela namhlanje siyalishintsha igama lakho uzoba uIsrayeli. Igama elithi Israel, all nations shall be blessed through you. Baqala ke manje kwazaleka bazalwane kwamadoda ayi12, wazaleka isizwe saze songena eGibhithe bewu70. Lithi iBhayibheli kodwa mayisizwe bakhipha uNkulunkulu wabakhipha, they were more than 3.5 million. Basabe umhlambi nje omkhulu impela babezophuma, bangena bebancane baphuma bebakhulu. Sanibona negama likaJesu. Angazi ukuthi ngathini sizwe bazalwane, ngiyaxolisa ngathi usamsela yakho kuyiculture kaNkulunkulu ukusebenzisa inhlupheko ukuze akhulise into. Usiko likaNkulunkulu uvamile uNkulunkulu mayizokhulisa into uyikhulisa enhluphekweni, akayikhulisi kumnandi. Glory to Jesus. That's why wonke umuntu, cela ngizwe umuntu omusha, wonke umuntu ofuna ukuhamba noNkulunkulu noma ufuna ukuhlala noNkulunkulu noma ufuna uexperience uNkulunkulu empilweni yakhe, one of the things Melias is a culture yaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usebenza njani. Enye into uNkulunkulu ayisebenzisayo usebenzisa inhlupheko ukwandisa umsebenzi wakhe, usebenzisa inhlupheko ukwakha umuntu. Lesikhathi bafaka eGibhithe wabafaka bewu70, kodwa mabephuma baphuma bewu3.5 million. Ukusho ukuthi kodwa bona on 400 years babebona ngathi uNkulunkulu akekho. Hawusambona igama likaJesu. iBhayibheli babeqhubeka bekhala, wafika lapho esekuthele ngathi uNkulunkulu akekho.
kanti bayandiswa. Into yakho ayandi lesikhathi uhleka, into yakho yanda lesikhathi ukhala. You understand lento yasembusweni. Ungathi mina ngiyaka lento yensindiso ngenxa yenhlupheko zakho ngoba enhluphekweni yila uNkulunkulu aveza khona icebo lakhe. Aliveli behleka, livela bephuma ngenyembezi kodwa bawobuya behleka. Sanibona egameni likaJesu. Sanibona egameni likaJesu. Lapho sanibona insuku esikuzo seyiveze ngathi lento yethu mangabe ushayeka noma ushawe izinto nedimoni. Kanti hayi into yasembusweni le, into kaNkulunkulu le. Athi uDavid kwakulungela ukuba mhlushwe ukuze ngazi indlela zakho ngoba uzazi yonke into imnandi. Sanibona egameni likaJesu. So bazalwane iqonde nje lento futhi ungagive up. Usakhuluma umuntu omusha nje, uNkulunkulu esimkhonzayo uyalipwa, uNkulunkulu esimkhonzayo uyabekezelelwa, uNkulunkulu esimkhonzayo akanaso isipidi, akanalo ijubane. Mayizohamba nomuntu hamba slow. Awusanibona egameni likaJesu. Nangizozalwa kwenza njani? Uhamba slow, akaphakama, akagijimi. Mayizohamba nomuntu. Now is one of the principle omele uyibambe that inhlupheko azikubulali. Inhlupheko azisho ukuthi you have to give up noma uNkulunkulu. You have to fire through those persecutions, those hard time, so that at the end uzothi ngimbonile uJehova. Sanibona egameni likaJesu. Sanibona egameni likaJesu. Now kunale tendency efaka uSathane umuntu omusha yokuthi uthandaza namhlanje bese ufuna ukuvuka sasa sekulight. As far as I know, in this kingdom, you must keep on digging and dig and dig until useblom. Bahlebele bathi ayikho lento ikhonzayo. Qhubeka futhi ugubhe, uphinde ugubhe. Bathi ayikho lento ikhonzayo. Kwakungcono usasezweni, phinde futhi ugubhe. Kodwa gcinela uNkulunkulu uzovela kakuwe. uNkulunkulu uzovela. Moses ngizwile futhi ngibonile ukukhala kwabantwana bami. Awusanibonela egameni likaJesu. Yini izwile? Yini izwile? Uzuhleka. Uzwile. Futhi lendlela kuphilwa ngenyembezi. Kulendlela le. Yonke into iphumelela ngenyembezi. The more ukhala, the more izinto iqhaqhela. The more ukhala, the more uyaphambili. That's why the Bible and what in chapter 5 verse 7 let anhleni yenyama yakhe lisho Jesu let anhleni never what nesizulu last talk mission is bazalwane let he offered to God supplication and prayers bese lithi wayedazulu ekhala kakhulu encenga lo namandla okumsindisa. Imagine Jesus Christ knew ukuthi la kuphila ngokukhala. Ithi Bible man of God wakhuluma uNkulunkulu wefa uNkulunkulu nathi ke into enhluphayo nansi into enhluphayo enjani nansi la embusweni kaNkulunkulu bazalwane. 1 inhlupheko ziningi. Number 2 asikhulu ngokuyaphezulu sikhula siyaphansi. La awuphakami ngokuyaphezulu, uphakama lesikhathi yaphansi. If ufuna ukuba successful in this kingdom, funda uyaphansi. Ngoba lesikhathi yaphansi, lesikhathi uphakama. uNkulunkulu akafani nombuso osukusayo yokuthi you're gonna succeed through ukwazi. You can still succeed ungaziyo. Uthi Jesu bonke abazehlisana bayophakanyiswa. Ngoba kulo mbuso awukhuli, asanibonani, awukhuli ngokuyaphezulu, ukhula ngokuyaphansi. Number 3, umuntu omusha ngibambele lokho, uNkulunkulu akahlali nokuphi. Sanibonani. uNkulunkulu njani? Lento uzoyikhuluma bazalwane, ngenzeko omunye angayithandi. But iqiniso elipheleleyo. uNkulunkulu akahlali noma ikuphi. Moses ngizwile ukukhala kwabantwana babo.
ngehlile bakhala kuphi bakhala bazalwane bakhala kuphi hobana bakhala ukhala kuphi owehla wehla kuphi wehla kuphi khala yini khala uzihla uzwe ini awusamona nekameni kaJesu nangizuzana okuchaza ukuthi uNkulunkulu akekho noma ikuphi uNkulunkulu wawehla ehlahleni ezama ukuchaza ukuthi bantwana bami inkinga yena azayiqala ngeGibhithe yaqala nilahleke ehlahleni ngoAdam angihlali noma ikuphi ngihlala enqamile ezweni that's why Noah wazosindiswa kwamele athathe iplanka ngoba indaba yethu yalahleka enqamile ezweni ukuthi umuntu omusha ungaka-understand isiphambano angeke uyiphinde lento ethu konke abafuna ukuphila insindiso into yokuqala kumele bayenze uku-understand salahleka esihlahleni sizolungisa esihlahleni indaba yethu yaphela salahlekela uNkulunkulu esihlahleni that's why umuntu omusha imikhiswa yakhe ingekho kuJesu abethelwe ngeke ayiphile insindiso insindiso ifuna usibheke isiphambano umbheke ehlathini umbheke eshayiwe uyibuze kodwa washaywa ngenqayam wawenzenjani indaba ukuze ukwazi ukuphila lento insindiso somebody ekameni kaJesu I discovered that most of young people abasazi isiphambano most of young people bahamba isikhathi eside manje kodwa bayiqondi into yesiphambano kanti into yesiphambano into eyalanda thina yafaka thina noma sasibizwa ngezintsha singaphandle kombuso kodwa lesikhathi usathane zephutha eshaya uJesu wayengazi ukuthi ufuna umnyango wokuba ungene njengami ungene uhluleke njengami ungene usone njengami sangiphela lesikhathi eshaywa uyakhala uMaria uyakhala uSibihele yengane yakhe yaphendula yathi mama enakuthatha nawe ndothana nakuma letaba kusele khona umuntu okumele aphele eSouth Africa qonda isiphambano wangena nesiphambano uyakugcinwa isiphambano uhlale phansi umuntu omusha ukuzenza umbuzo yayidatshulelana inyama yakho lakhishwelana elakhikasi why wena wamele ukwazi isiphambano esize uzokutshela ukuthi walahleke esihlahleni uzobuyiswa nesihlahla. How many of young people today abazi ukuthi isiphambano sanqoba yonke into ehlula wena awusanibona lekameni kaJesu abasinoma ngena lizwe yini bazalana lesho lithi kuKolisa chapter 1 verse 21 lithi nani nikude lezitha zikaNkulunkulu ngengqindelo kodwa kuye emzimbeni wakhe lesikhathi ebethe lithi nanaso njeseduzana ukuze nibe blameless iqala kuphi indaba ye-blameless iqala lesikhathi ubheka isiphambano ngoba akekho umuntu obheka esiphambanweni aphinde enze amanyala amaningi ngingangiphambi kwaJesu ngikuqalisa futhi kaJesu akekho umuntu obhekile othatha amehlo akhe abheka isiphambano engumqali nomphelisi okhona bese phinde futhi uphile emanyaleni abanzeke wenze enye into ushubela ngesiphambano enye into ubheka isiphambano baningi abakwazi ushubela ngakho kodwa abancane abasibhekile awukwazi ukusibheka besingakakuhle lesikhathi usibheka umbheke ehlathini usizwa la kuwe uthi kodwa Nkosi yami nangangifanele Nkosi yami hayi ngiyabazona mawusaqala ukuthi uyaqualify lento awukafika esiphambanweni lento iyadlala esiphambano ikhethe uwedwa baphakamisa umfowethu uwedwa uke wami esibukweni kungekho umuntu wabheka isibuko wathi yazi yasindiswa lensizwa akukho umuntu uwedwa kodwa uyizwe lento ensindiswa uke wafisa ukugibela phezulu utshela wonke umuntu ukuthi uzama umthobolo uzama umthosa into yenza uyafika baza ngeke kwenzeka ngithini ubheka isiphambano amen isikhathi ebethele kwavuleka umnyango wongena kwamnawo lapho isiphambano amazi noma nina ninaka into verse bazalwane lilapho kuJohn chapter 19 verse 5 lithi kusho le verse lithi uPilato wamkhiphela ngaphandle washo lamagama ubani bazalwane uPilato bani
in his nature, he hates Jews. Uyawazonda amaJuda. Ngayo yonke inature yakhe. Ayikho kuyinto eyamkela amaJuda. Ukuze awamkele, wamkela ngenxa yobudlelwane bakhe noYerodi. Egcina i-friendship. Kodwa inature yakhe ayimamkeli uJuda. Uma waletha uJuda uthi ase akacrucify, wayevela kuthatha umcrucify angabuzi. Kodwa khona into eyenzeka kuye. Mhla ehlangana noJesu. Le eyaba yimistry kuye, yaba yinsipho. Wabembheka. Waphuma ngaphandle. Wathi yanizwa bafowethu ngamaJuda ngiyanizwa. Futhi naye lo ngathi naye umJuda kodwa khona into engiyibonile. Akenenzele wafana akenibheke lo muntu, akenibheke. Ngiyabuza ukuthi ngifuna ukubulala kodwa akenibheke lo muntu. Ngithanda ukubona kanaqala. Ngithanda ukubona akafanele ukuhlatshwa. Akenibheke lo muntu. Ngoba akwenze umbheke noma izinto iphila kanjani before. Kodwa maka wamphethe impilo. Imagine this man in nature, he want to crucify a Jew. But yet, no man from a Jew. No one long as very much. There was a spirit of some Judah. What are you looking? What are you? I didn't so tell and I didn't so nothing another said. I didn't so tell of what. Who's on it? I didn't so tell. Impare no more. Impare. Nyasuchi. Kambe. Nanga petrovini na wama oil. Nina wamanzi, nina zindwa. Kodwa thinga ngimcele yini, akimsondele. Nizombheka lo muntu. Ungeke yini mfana nonkosikazi waseSamaria. Owathi meyiqeda kuphuza kuye. Wangena elokishini ajwayele. Wangena kwelinye ilokishi. Wathi phumani, nizobona umtheleko. Ngoba kwenzeka umbheke bese angakutsheli konke. Awusambona nekameni kaJesu. Yasithatha khona into engeke understand. Sometimes ngathi lo mama namama. Lo mama namama. Ngoba uJesu uvela umtshela ukuthi nalenzo tsona. Le mna inzwa zamanje. Akusiye yayo. Hallelujah. Kodwa mayingene lokushini. Uthi kuyaphi? Nizobona. Omtheleko. Kodwa umtshela ngendoda kuphela. Akamtshelanga bonke. Ngoba sometimes akadingi ukuthi akhulume. Uvela shintshe incane kodwa ungiphekile. Wampheka. Waphuza kuye. Uvela tshela lo ungiphekile nje. Usuthanda umuntu lo umtshela bonke. Lalo kangakhuluma ukuthi asekhulumile ukuthi ungiphekile. Mbekani. Umuntu kaNkulunkulu uhlatshiwe. Umuntu omselipheke. Will never go wrong in our days. It's a Bible. Where's uNkulunkulu? Wayesathi ngikhiphela abantwana. Ngikhiphela ini? Ini. Shuthu abakhishwa yini? Hayibo. Abakhishwa yini? My God. Azange khishwa abantu. Kodwa kwakhishwa yini? Baphuma abantwana, dad. Baphuma nabantu baseGibhithe. Waphuma abantwana. Baphuma nababa. Waphuma ini? Baphuma na. Ngoba ayikho ebuhlungu njengokukhonza sisebandleni. Kube nabantwana, kube nabantu. Endlini eyodwa. Ya baphuma bonke, masebephumile tata. iBhayibheli baqala bakhumbula ukudla kwaseGibhithe. Baqala bakhanda amathole abawakhande eGibhithe. Ngoba kuvamile ukuthi makunabantu bafundisa abantwana izinto ezakudala. Awusanibona lekamela kaJesu. Ubomsaba umuntu othi uhlala naye ukufundisa impilo yakudala. Abe ukhulume into kanjani yakudala. Bathi baphuma nento yakudala. Awukwazi ukuphuma ubizwe mthokozo omntwana bese uyashintsha futhi uhlala nabantu abadala. Ayisabona lekamela kaJesu. Umuntu omdala uyafunda umuntu awukwazi ukuhamba umntwana ndunento endala. Ayimlalela uNkulunkulu intandana. Ayimlalela. Baphuma. Abafundisi. Tata. Lethi iBhayibheli. Hazi noma sekufike la ethembeni. Kodwa sekufikile ngakithi. Ngiyagijima lapha ku Facebook ku social media. Into ethi ayikho into isidingo sokubhabhadiswa amanzi. Angazi noma sifikile indala kimi.
uthi asabhabhadiswa ngamanzi. Sekuthiwa hayi sokufaka umoya nomlilo kodwa ungaphendukile. Umuntu avuthi kanti akaphenduka ajuluka kanti akazaphenduka. Akaze adlule emanzini. Akaze man of God asibuke ibhayibheli bazalwane. Akaze uNkulunkulu akhipha umuntu angamdlulisi emanzini. Angazi basemhlabeni ibhayibheli lami linenkinga. Ngela okuphuma udlule emanzini. Hallelujah. Biza abantwana bakhizi bayajabula babona ulwazi lime ngapha olunye lime ngapha. Angazi babenza abantu babejabula nje ukuthi kungatshontha a miracle isichazo uphawula le usethi bazalwane angifuni ngazi kokhokho bethu baphuma phansi kwefili bandlula olwazi babhabhadisela kuMoses bona babengazi babethola is a miracle kanti it is a count of heaven usiko lasezulwini ukuthi basemkhipha ngaphandle emanzini akakwazi ukuhamba kanti akadlule ephendukeni ngokuzohlupha endleleni ayazama adlule ephendukeni abakhipha lithi Bible lisho ngosana babhabhadisela unto Moses kubani awusambonana Tell women of God. Tell me this and that. Tell me bazobuya. Baphuma umephambili uMoses ubani amaphambili. Bona bayaphuma. Uvula ulwandle uMoses. Abazi ukuthi bayadlula bayonjani. Bayo. Kanti bezonjani? Abazi ukuthi spiritually babephuma kubo. Baphinde bayongena kulofulwa. Yo. Bahambe ehlana bazi ukuthi abeke ehlana kaMoses. Sambona lekhulu leJesu. Azizongezwe kamele kaJesu. Zoyiza lento engisho. Baphuma kulo. Bayitshela basehlala. Kanti bakubani? uNkulunkulu esibuza uhlakaniphile. Wayazi ukuthi abantwana bakho. Angikwazi ukubahambisa bonke ehlala ngizobaqeda ehlala. Angeze so angibafaka phakathi kwaMoses. Kodwa bafanga umbhabhadiso uMoses. Lesikhathi andlule emanzini bambela kuMoses. Ukuze njalo uNkulunkulu mayecasuka la ibubuya kuMoses. Awusabona lekamela kaJesu. Nakuzozalana. Njalo uNkulunkulu babecasula nje uNkulunkulu. Uthi angehlile manje yehlile. Awusabona ngizwile bese ngifundiswa. Ngizwile. Hayi khona le nto sayilizwe. Nisheshile manje chapter tifundiswa. Ipowerful. uNkulunkulu lekathi uthi Moses lapha phansi bakhanda ithole. Bese ufunde kahle labantu bakho. Labantu bakho. Babani? Kodwa uNkulunkulu bangabantwana, uMoses kungabantu bakhe. Hawu, kathi uNkulunkulu asibabakho. Bafakela kuwe. Abakho. Angeke ngehle mina ngoba nje behlisa ithole wena yedwa. Awusambona lekamela kaJesu. No, laba baphuma babhadiso bafuna sabe sonke ehlane. Sabe sisodwa ukuze amasona shawo uNkulunkulu. Kanti umbabhadiso lithi sabhabhadiselwa kuye. Safawa kuKristu. Sathola phakathi kulo. Siyasizwisha. Phela wena ube hambela ngabe director uNkulunkulu. Awuzwa wena. Angisho mina umuntu lenisho wena. Angifuni ukuthi wena uzwa wena. Ngabe director kodwa ngenxa ukuthi ukubuya. Kanti uhleza sokunene sikaNkulunkulu. Ulimi wathi ngegasi baba ngamfela la. Baba ngamfela la. Igama lakhe lotho encwadi lophila. Wena uzoyithola ukuthi uyafutha. Upowerful kakuye. Awusabona lekamela kaJesu. Yasi bazalwane bangiza ngapha. Kuduza la. Lapha. Kunjani? Uyabona? Sifike lapha. Saya estation.
Sacela amathikithi. Sathenga amathikithi. Sasesithathwa ibhasi. Lasiletha apho. Ukuba ngihambela nje. Ngesuka esekhunde baleke. Empumalanga ngiza la. Ngabe ngisasendleleni. Bakude. Kodwa ngitho ukuthi ibhasi esigibele liyazi. Umsebenzi wethu ungena phakathi kuphela ebhasini. Sifike sihlale phansi ebhasini. Bese ibhasi lenzinto yodwa. Ngithathele umbeka khona. Lenzinto yodwa mina ngena kuye nje, ngena kuye. Ngena kuye nje. Uhlala phakathi kuye. Hayi basala masibuya. Uyayazi destination yenu. Uzohambisa athi David what my step. What mawuye. Hallelujah. Futhi noma usungenile kuye. Futhi ngiyacela. Ngale Mpumalanga sibiza so ngaphela ntangathi kuyihlambanyana. Ngapha yena ngale Mpumalanga siyihlamba. Sithi hayi maphaphi. Masuya. Masungenile ebhasini. Akutshela it's about to move. Sit down. And fast your what we see a move bus is going to your destination. Yes, Ajan. Hambane Jerusalem nofike hlale khona izemqokiswa na. Okusho masengene kuwe mbona na. Umbona ngani umuntu osengena sokuJesu. Uyahlala ayikuthi kaNkulunkulu akayiphaphela akayigijimela. Uyahlala ngoba uthambisa yona ibhasi yazi ukuthi kuyakuphi. Yazi. Amen. Yenani kuwe. Nihlale. uNkulunkulu bazalwa akamkhiphi umuntu angamdlulisi kuphi. Hawu, bazalwa, ngibukela uNkulunkulu kanjani. Uyabona ukuthi labantu abesho. And manje bazongena ezweni labo. Lesithembile. Benjani? Bengakhona. Bathi uNkulunkulu wenza njani? Hayi man. Asipayiseni uMoses ngokwelokishi. Masipayisa bani? Moses, bathi kanjani? Bathi bomini. Thatha induku. Ushaye ini? Walenza njani? Waphuma ini? Bathi uNkulunkulu kushoti. I'm told Moses. Baphinda kwafumile, baphinda benza njani? Bo. Wabuyela umuntu wathi akakhathazeke. Hamba ukukhuluma ngedwa. Wayetheni qala uNkulunkulu? Usathini manje? Lithi iBhayibheli wathatha wenza lento ayenzile eqaleni. Washaya idwala. Kanti useyibhala uPaul lelo dwala elibalali uKristu. Awukwazi ukubethela kwaqala ukuthi ubethele kusibili. Awukwazi. Wayesethi uNkulunkulu, okay, buya ke Moses. Ngoba yimi engiklickile akekho uzocuma. Uzocwatshwa yimi akekho uzosithina nakho kuye. Lesikhathi eshona uMoses. Basala bengazi sibambe ihlala. Abasekho phambi lithi iBhayibheli wabaqeda bonke. uNkulunkulu washiya amadodana namadodakazi. Ngoba bahamba manje abasekho lapha. Lento yakho kuyaha my God. Asingathi kakhuluma nabantu abafana nami abangabavangeli njengami. Ungahambi ndawuko la ukhona. Uqeda uNkulunkulu. Ehlala. Lento yakho kubeka inkende kanti awukho la ukhava khona inkinga lento yakho. Awusanibona nekamela likaJesu. Inkinga lento ulibeka into ishumayela kanti hayi inkinga kuyo. Ofishwe kuyo. Awusanibona nekamela likaJesu. Uyazi bazalwane uNkulunkulu nginamaphutha njengawo. Uyazi uNkulunkulu ngabe sewuvale umsebenzi owenza endlela amaphutha la. Kodwa unendoda emini mele kungaqale beqala. Afika akhulume naye before uzovale umsebenzi. Ngizwa ngidla. Ngizwa ngidla. Lento lokuyimela. Lokuyimela, uthi uyimela. Ngisaba. Ngokuhamba ehlala. Kanti awukho. Lithi iBhayibheli abaqala. Sebeqathile. Izwane bazalwa. Wavusa ba uJoshua. Ngifuna inkomo ukuthi ngiqamba mama. Igeneration leyithi yayibanjwe egoniwe. Lesikhathi kufunwa ku. Ethi yayinjani? Shuthi ayiwazi amanzi. Ayiwazi. Lithi iBhayibheli wathi Joshua ungaphuma ngapha phuma ngeJordan. Ngoba nabo abakwazi ukuphuma nabo. Kanti abekho. Wawenzisa ku. Bona babona iJordan bathi uJoshua you are powerful.
kanti bazofakwa kuJoshua ukuze babona beziphutha batholakala ukuthi bakuJoshua ukuze bayeshe uNkulunkulu afeyisana noJoshua amanzi ayakufaka uye eBhayibheli bafika sansi into athi Kuyoba umthetho izolo engithusa kakhulu yabona lento yangithusa bazalwane cela ungizwe ngoba unefamily cela ungizwe lithi sebedlulile uJoshua sebeshonile kwavuka izulu lesingamazulu useqhamuka uNkulunkulu uthi hey nina bantwana niyamhlubuka njengalokho bababeni bahlubuka ehlala bakhonza ubani uMoleki isithixo saseGibhithe ubani lokhuluma uNkulunkulu utshela ubani kodwa ubakhumbuza ngomoya wabangobaba babo ukuthi simuthola phakathi kwenu ngoba kunephutha lenza uMoses lokuthi mayefika abulala ithonga physical ithole physical angalibulali spiritual bahamba banomoya sanibona ikamela kaJesu ngambele lokho awukwazi ukubulala into physical wayibulala spiritual nalezo njalo if you are dealing with your family don't deal nalento ibona manje don't deal nale member of the family ehluphayo iproblem ayikho kuyo ikwi-altar phakathi kwefamily ungakadili ne-altar uvele uthandazela abantu bafe baze bafe bonke baphele kulandele wena kanti kwi-altar asamudile nentezi ehlane baniqalutele awusabona negameni likaJesu sabona negameni likaJesu nalento yokuthi manje uzenza uklefa uphila ukuthanda kwakho uzothi usumdala lowo moya obonakala abantwana bakho angizwane egameni likaJesu awusanibona negameni likaJesu haleluya ngenza ukuqaphela into iphila manje ngoba nenze ukutshala umoya of the next generation and the next generation will live with this spirit bangawazi ukuthi uphuma kulo kanti nguwe bona wathumela uJeremiah wathi uyakhuza uJeremiah angalalela washo babomthetho ukuthi befuna ukudlala athi befuna uzana wabathatha uNkulunkulu wabachitha waqala wachitha izimo kaSiri wachitha iJuda noBenjamin eBabylon aphuma you know the story basala but finally uDaniel wafunda incwadi kaJeremiah uthi mayifunda incwadi uthi uNkulunkulu uzibuyisele ezweni lakithi lithi iBhayibheli lesikhathi sasenjalo base beqala bephuma bafuma uNehemiya bayowakha baphuma oEzra bayofundisa umthetho babuyela bathola restoration babuyisela nakho la ngena khona nje umuntu omusha straight lesikhathi babuyiselwa kanti sekunabantwana abazalelwe eBabylon abanegazi lomJuda negazi lombabhelon ozenza uBabel it's a Jew blood and an exile blood lilabuye kwathi ukuthi into kuye ayimenza qualify to build iTemple kaNkulunkulu aqala ama-elders correct athi mfana no kanti ungeke le temple ikhaya wena uzalelwe eBabylon uSolomon mayekha le temple wayinama-measurement uSolomon mayekha le temple wayinezinto ayithele uNkulunkulu you don't qualify. Now let me tell you, this young boy, he became discouraged. What discouraged in such a way that he decided not to go for the work of God for 3 years. And wait, what happened, prophet? Remember, said, how you go? Near Sabanza, near Hall. What Malian Pellet? How you go? Near Italian Crossalinias. God and suit. Babuza. Kanti yini inkinga wathi uNkulunkulu ezenza izinto zirathi kodwa uNkulunkulu ayikho right lithi iBhayibheli wavuka umoya phakathi kwabo wokwakha lithi wagcwala ukuthi singakha manje kanti lesikhathi ezowakha lento yokuthi akaqualify ayikasuki kuwe uvuka umoya wokwakha kodwa you are not qualified
uthole akusiyo namanje kodwa ngoMoya kaJehova. It's not about you qualify. What is about the Spirit of God? Panama uhambe wakikembele uNkulunkulu. Ndizothi umuntu announce the secret. Yawakhipilo in our days. It's not about the mighty. It's not about the power. What ukula lomuntu othulwe yomuntu bayohlala la phakathi kwakho. Ukunikeza amandla even though you are disqualified. Akathatha abantu abaqualified. Akathatha abantu abakuthi bayafaneleke. Ukuthatha abantu abangayilungi. Abantu abangayilungi baphinda yonke. Baphinda babe nalo moya. This is my experience, bazalwane. Umfundisi uzokusho uyeza. Uzongitshela ukuthi one day I had a sister. The sister was my friend. Was what? Don't be a friend of sisters. Don't be a friend of what? Don't be a friend of what? Now, I had a friend. She was a sister. Before I've seen this, she was a lesbian. So, to be honest, I'm allergic to women. Amen. I'm total what? If I go next to the woman, I need to take a pee. Because I'm allergic to women. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So don't be afraid of sisters. Because you don't have a disease that they have. I was diagnosed with the allergy of women. So don't go next to what? Because you are not sick. You are alive. We are healed. So I had a friend. This friend of mine one day says something in court. Melina says, we are Mphostoli. Siyadlala ngithumele abamfundisi. Ukuthi wangufundisa namhlanje. So sengimbambile nabona ngibamba. Don't be afraid of sisters. Because when you are a friend of sisters, you will begin to hug sisters. Amen. Don't be a friend of brothers. You will begin to hug brothers. Don't be what? So I was a friend of this sister. Sorry, madam. Wafika, then lesikhathi sehamba la endleleni. Waqhamuka umfundisi wakhe. Nobaba uHlatshwayo. Yayiphuma lethi African Gospel. Baqhamuka ngisasenjani? My friend. Waqala ukuthi bangibonile. And ngiphambu. Wow. Bawuhlathwa nje umuntu omdala wadlula. Ekwatini. Wangibingelele ngakumazo. Waqala ukuthi enza susa lesandla. Angavela ngasiqinisa. Angisiqinisi bazalwa ngoba siqinisa ngoba I'm guilty. Amen. Then finally sandla. Ube wabona ufisa ukuchazile. Kodwa noma echaza sasisi. Bona ke. Nathula lenhliziyo yami novale la. Ukuthi ngibambekile. And no sister siyabona shem. Ngoba sishumela sonke. Kodwa angithele kanjani? Sahamba. Uma ngibuya ntambama wazongilanda umfundisi uzo. Bathi ngicela ukuba uHlatshwayo yakufuna. Ngathi hayi. Ngihamba la endleleni ngifuna ukubakhulumisa. And ngathi khona into sisixabanele futhi before. Uyabona? Ubabona uxabane nomuntu avele usekuthini. Umuntu okufuna ngabe uhlala umfuvela ukuthi uright. Avele usephuthini. Masifika bathi bakuHlatshwayo ethe lapha. Babebiza mfana uncane. Athi mfana uncane bethi ubaba. Athi wena awujoli nalento wasaba. Ngoba umoya ingcwele unjelile.
ukushintsha yini wayesethi kodwa mfana yenziwa lento yenziwa ngoba yini ngoMoya Ingcwele laba abangakanayo ozobathazela ukuthi nayintombazana haleluya kaphuma endlini nginento yodwa ukubani noMoya Ingcwele othenga sanayi answer wahamba uyomkhulumela ngoba ngakahlangana noMoya Ingcwele by those days kodwa ngifuna lento ukubani lendoda le athi noma ngasakwazi ukuphendulela kodwa yahamba yochaza indaba njengoba injalo ngaqala ngahlala manje ngena ngiphendaza ngafuna ngena ngafasting ngaphethe iBhayibheli ngafuna ukwazi ngale ndoda ngathi ngisafunda ngale ndoda wathi umuntu afana naye noJesu mamkela kodwa yena ukhuluma indaba engcono naselithi bayigcwele ngecela kusukela namhlanje ngicela ukuhamba nawe from that day wavela indoda endala ebusheni yavela yathi namhlanje uzongazi izwani nensindiso yakhe isizophelelisa apapa betseni athi noma athiwani isindisiwe lesithi noJesu lapho uzobathi uJesu aphila phambi kwakho asakhuluma nje ngomuntu owazalwa eIsrayeli wayewumuntu nje asakhuluma ngomlungu nje sathi uzoyindoda phakathi kwakho ngoba bayigcwele bayisafikile wathi uJesu abahalazi ngaphansi kwakho wenza isondo singaphila phambi kwakho wenza amalunga omzimba abapheke sanibonele egameni likaJesu alasinengenyawo sesiyathandaza Wabutabusha. Nanti tina yena lo muntu uMoya Ingcwele. No. Nithi nje tata. Meke wangena emntwini omusha. Awusanibona le ntombi nje. Uqala ubona nesenzo. Ukuthi hayi man. Akasakhuluma kakhulu. Kodwa usenza kakhulu. Ngoba akaqali ngamagift bayingena uqala ngamakharethi bayingena uqala ngamafruit bayingena uthani uzizwa nje ngathi ungathatha isitulo esipondweni ubeka isitulo uzizwa ngathi ungasharisha nje uzozwa ngathi ungashanela nje bathi awushubele ngaka indoda ushubela ngaka basesha ngoba la ufuna abantu uthi hayikhona into ngeningi angisebenzisa lo muntu ungibuyisela phansi akaphakama umuntu noMoya Ingcwele na ungambele nansi imfihlo sisithandazo ngoMoya Ingcwele delelwa mayisefikile ungamkhubekisi masushayela uphawu ngaka akadelelwa umoya oyingcwele ngaphendula manje ngicabanga ngoMoya Ingcwele bazalwane manje ngicabanga nje uyisilwane uyijuba asijubane kodwa wehla ngesimo sakho uyazi bazalwane uMoya Ingcwele wehla ngelanga lePentecost azange yehle njengesimo sejuba yehla njengesimo somuntu oyodla nabantu kodwa kwinkosi enamandla wehla ngesimo sejuba umbuzo wani uMoya Ingcwele uthatha isimo sesilwane ungafiki umuntu nje okumuntu. What do you depend on? It's because of this. God the Father office nje laba. Unothando lamuntu. Uthanda wonke umuntu. Hayi awusembona egameni likaJesu. Uthanda wonke. Futhi ngabona ngoba khona wangicorrecta esidaka wangicorrecta ngempela. WhatsApp ujabule lo muntu ungicorrectile. Ngathi sithandaza emsebenzini. Ngathi my Father in the name of Jesus. Mama ngiqala ukufundisa awuze ngapha. Bayisathi ungaphindi uthi my Father in the name of Jesus doesn't what uthi our Father. Ubaba wethu ngabathathu. Ngazi ucorrectile lo muntu. No, correctile ulu right. Ungubaba wethu. Ukhipilanga phezulu kwabahlela kanjani? uJesu wasifela. So, ithi Bhayibheli wabafela bonke abaphila. Semele bayigethele ukuthi baphila njengani abafela. Kodwa bafele noma namhlanje abazalwane
ungaya la kudayiswa khona amanzi ekudayiswa khona ama-product bashumayela ngojesu bashumayela ngoba ngoba ujesu ukhona yonke kodwa umoya ingcwele that's why masifike ebandlela lithi ibhayibheli hlolani ojesu lithi hlolani imimoya ngoba umoya ingcwele akahlali yonke umehla ngesimo sejuba umoya ingcwele ubheka i-covenant yokuthi isivumelwane sithi sayisilwane esibisayo manje angikwazi ukwehla ngingumuntu kanti into abeke ezilwaneni wehla eyisilwane kodwa lesikhathi esefile uJesu wathi nanso nge-covenant entsha sengehla emoyeni ngizama ukuthi kuwe umoya ingcwele is a covenant keeper awukwazi ukuthi esehlezi kuwe bese uyammazi ungakahlali nomntu yaba ngesiphuzu singisiwe noJesu uyasikhola sikuzwa nangekholo silapho ukuthi singisiwe kodwa amahlolo umoya siba nenkinga ngoba samtholi ongahlali nomntu awusanibona le kameli kaJesu umuntu uzana abaninyazo izinto enicabanga ezinkulu nalokho okuncane lokho ngathi kuyinhlebanyana kuyamthulisa phakathi kwakho sanibona le kameli kaJesu sanibona le kameli kaJesu so sizothandaza manje ukuthandaza nomuntu omusha nangu manje owangikhulumela nginganayo impela amazi ukuthi angufike ngithini kuba umntwana kuba umthathwa ukumenyencela sana ukuba nje wafika wangibuza into yenza kaze kaze awanda kade ngizochaza ngithini kodwa wacapha ukuthi indaba yami ayingama kodwa ngomoya do you want to build your career? Do you want to build your career? Take the Holy Spirit and put the Holy Spirit here. Ungene naye university. You will never fail in anything you do. Tell us what I'm saying. Tell us.